usukhona studio mfethu khona studio lapha emva kwama mic lapha ngiyazama madoda nilese ke phela iqhawe kwathiwa hayi khipha qhawe sokweseka nenzeni njalo ke madoda njengokusho kwini futhi ngiyabekela igama lami nguSiphiwe Ngantombela bafethu njengamanje ngila enkabeni yedolobha eThekwini bafethu njengamanje la noSnowball la eceleni kwami bese kuba umalume wakhe ngala uvoti so into eyenza ukuthi sihlangane bafethu ngifisa nje ukuthi bezocacisa kabanzi ngendaba yomdlalo wendishi sibonile ukuthi uzobula lapha eCops Hostel so njengamanje ngizocela nje mhlawumbe ukubuza imibuzo embalwa ngoba maningi ama details okumele mhlawumbe abantu abebengenalo ulwazi nawo mhlawumbe izokwazi ukuthi size ukuthi becacise kuzona lezo zinto ukuze mhlawumbe mase kufika umhla ka1 November sibe sasazi ukuthi iziphi izinto ezobe zenzeka ngomhla ka1 November so asibingelele iqhawe lakithi siyabingelela kakhulu sibingelele ababukeli bonke bezoso so iqhawe lami sibingelele Snowball baba yebo ngiyabingelela kubonke abantu ababukayo uye kumaZulu Snow White Snow White one Snowball mfethu Snowball kulungile Snowball hayi ungibiza noma ngani konke nje kuyangena makuthi nje Snow sukukhuluma ngami ke lapho iqhawe lakithi chaza mfethu yini indishi mfethu ngoba kunabantu abaningi abangenalo ulwazi ngokuthi makhulunywa ngendishi bajwayela abanye ukubona makwenziwe imkhehlo bekwenziwe izinto eziningi bayaxake ukuthi awukuzobe kukhehlwa bani eJacobs yabo mfethu mangingachaza nje indishi kahle kahle umcimelo abantu osokuphila nabo soke bekucimelisa abantu osokuphila nabo ibona soke bekucimelisa kulokho sokukwenza especially iyenziwa kakhulu kumemulo nasemkhehlweni la indishi la sithola khona kakhulu kodwa nje kusuke kuumcimelo soke bezokucimelisa ngendlela abakucimelisa ngayo bezokuphiza ipha abakupha zona iyona inhloso yendishi leyo. Alright okusho ukuthi njengamanje sikhuluma ngokuthi yini ke manje inhloso yayo ke lendishi le ezoba la eJacobs inhloso ikhona ukuzocimelisa umntakasisi inhloso enkulu ikhona ukuzomcimelisa kahle kahle engakuchaza ukuthi simsuse eGoli simlethe kahle kahle bekumele indishi eyidlala eGoli bekumele eyidlala eGoli indishi ngoba olundi indishi sidlala eGoli iyememulo sidlala khona eGoli so bekumele naye eyekhona njengezinye intombi ehlezi ziya nje ama weekend zodlala khona so si decide kahle kahle athi si decide abantu akaphila nabo ibona abacela indishi kangangokuthi besingahleleli lutho thina ngendishi besihlele nje ukumulisa njengeingane zonke simulise kube khona so ngepressure esiyithole ebantwini because usewumuntu ophila nabantu abaningi uyabo usewumuntu owazana nabantu abaningi abafisa ukuba khona ememulweni wakhe sithi zoba umuntu owemula baningi abantu abafisa ukufika khona but ngoba umemulu uzoba ngeDecember like babhiza abantu December wonke umuntu usuke busy umenyiwe unjani umenyiwe ememulweni omenyiwe kuma event so suke bebusy so bacele indishi besingahleleli lutho thina ekhaya ngendishi besingahleleli lutho ngokumenzela indishi so ngepressure siyithole kubantu sibese sibone ukuthi okay naba abantu becela indishi kanje bafuna ukuzomcimelisa bafuna ukuzomupha izipho ngoba bazobe bengekho lapho nasememulweni uyafika ememulweni ufike umhloma imali kusuke kuumcimelo loyo kusuke kuyisipho uyabo so inhloso ke egcine senze ukuthi sithathe indishi silethela sibukekele ukuthi abantu abacela indishi baningi ngapha eThekwini abantu akaphila nabo ngoba umuntu we-social media nje baningi ngapha eThekwini yibo futhi laba abacela indishi vele so masizothatha indishi siyise eGoli njengenjwayelo which means labantu lenhloso yalabantu ngeke isafezeka so bese sikhulumisana ke namagosa aseGoli ukuthi noma futhi ingane ngesikwazi ukuyiletha lapho sicela ukuyiletha ngapha eThekwini ngezathu ezikanje so yake ngiphelela so qhawe lakithi indishi ke mfethu izobe idlalwa abantu abanjani indishi okay kulena ke umemulo ake ngithi izobe idlalwa wonke umuntu ozobe lapha yes ngoba sengishela ukuthi kuyomemulo kuleyo ntombi esukimula mase silapha wonke umuntu uvumelekile ukudlala kangangokuthi
njengoba nje nawe ungakathathi intombi zobe zikhona lapha khona intombi ezikhona ezisuke ekhaya zizodlala indishi soke ingazo kahle kahle but kodwa wonke umuntu osuke ekhona enkundleni uvumelekile ukudlala so nawe nje angikubize ube khona ngoba ngiyazi ukuthi awukathathi intombi zobe zikhona zizinhle kakhulu futhi siyimeme ngokuhlukana kwezigodi nangokuhlukana kweindawo yabo ukuze sizokwazi accommodate bonke abantu so wonke umuntu uyadlala lapha but indishi isuke iqondene nolokhuzana sokuqondene nezintombi so kudlala nombani because kudlalwa ngemali kuphela noma yini ofuna ukuyenza nje nombani ozobe khona uvumelekile ukudlala ngemali yakhe mhlawumbe mfethu usungacacisa ngoba abanye abantu indishi isuke yangenelwa mhlawumbe ukutheni mhlawumbe mfethu yabo nje igama liphatha indishi yabone ngokubona amavideo yabone ukubona izinto eziningi yabo uyabona nje umuntu njengamanje onesithombe nje ukuthi makhulunywa ngendishi mhlawumbe kukhulunywa ngo10,000 kukhulunywa mhlawumbe ngamalunda ngempela ukusho ukuthi ngempela uyabona iqhawula kethi indishi mfethu mhlawumbe izobe iqala enaneni lingakanani uyabona kanjani thina asizile ukuzodlala leyo ndishi leyo abantu le abanokuyibona leyo 10,000 noma hayi sizodlala nje indishi le yasemakhaya normally lehle zidlalwe egoli yona lesoyidlala la umuntu noma ngamalini akanayo uvumelekile ukudlala yikho ukuthi phela ke abantu abazobe bekhona bazobe behlukahlukene uyabo since vele abantu abamcelile behlukahlukene yabo kangangokuthi sizoba nayo indawo like VIP because kuzoba nabantu bakhona abantu abacele ukuzodlala indishi abaphila naye nakazana nabo yabo because umuntu obuye ephile nabaculi yabo umuntu obuye ephile nabantu abathile so bazobe bekhona lapha bezodlala indishi so vele ke umculi angeke edlale phela ngaleyo mali uzodlala ngemali ethe ukuthi yabo but kodwa bona lapha kwi VIP bazobe bedlala bodwa nathi lapha sobe sidlala sodwa sizinsizwa alright ungcono ngoba ke thina abo 10 rand sobe sidlalela sodwa mhlambe ke nalabo kuze mhlambe singatholi mhlambe ukusaba yabo ukuthi ngeke uMaZulu madoda yangibuka nje ngikhipha 10 rand uyabo so ngiyacabanga ukuthi i-right kanjalo maZulu mfethu angene kuwena mngani nami mfethu ugqoka kanjani mfethu abantu besilisa mhlambe nabantu besimame kulindele ukuthi mhlambe begqoke kanjani ngiyabonga umbuzo so abantu besimame most of the time bafaka imvunulo ezibhehani mhlawumbe abantu bake bebone ushuni kaMaZulu indlela esigqoke ngayo amathawula amabhayi lemvunulo ezibhehani egqoka olundi so most of the time so dominate ebona but ayiphoqa ukuthi kube yona ngqo ungayivunula nawe igqole ngendlela yakho umuntu vele odlala indishi akusuke ngasiwo abantu lapha sesiqele nabo thina abantu abadlala indishi intombi nje suyikhona uyayilanda ngisho esixubwini ucela ngale mali oyicela ngayo so ikusuke ngaphoqi ngisho kuthiwa ugqokile futhi imvunulo ezibhehani mawuvunulile nje umuhle uzowubukela nje indishi obhuti bakwazi bekulanda impela esixubwini bezokubiza obhuti ke nabo bayiqhokela most of the time so kukhona ngisho abantu abagida ingoma so baqhonga kwamaqembu abo futhi mawalona igida ngoma uzoyibukela nje indishi uyinsizwa oyidlalela indishi uyayiqhokela nje ingezo yakho noma yiphi enjani ubrain ukuthi ngabe yini just nje ukuthi ubukeke whatever ucomfortable kuyo uyakwazi usiyiqhokela lapha endishini usasho lokho mhlambe nje uhlelo mhlambe ngendlela mhlambe nihlele ngakhona mhlambe ungathi mhlambe kuzokwenzeka kanjani njengoba dingukuzwa nje ukuthi mhlambe umuntu ufika athatha mhlambe eze yabo akhombe leyo ntombi ayifunayo yabo ngoba usukubala nje indaba zezintombi ukuthi mhlambe ikhonjwa kanjani kwenziwa kanjani awuchaze qhawe uyabo indishi kahle idlalwa amagoso sikubeke nje kucace leso idlala kuyona le yegwili thina sodlala indishi nje amagoso lapha kuzobe kukhona amagoso onke ongahluka cabanga especially nje awamahlabathi azobe ekhona lapha sesikhulumile nawo namanye azobe ekhona indishi ilawulwa amagoso iwona shawodi imali so ngendlela okuzobe kugcwele ngayo masibuka abantu abasithintayo abafuna ukufika endishini mhlawumbe abazobe beshawodi imali mhlawumbe bazobe ngaphekwa 3 ngendlela umcimbi ozobe uvuleleke ngayo uyabo kuzobe kudlalisa wonke umuntu but kodwa engingacacisa kakhulu indishi idlalwa amagoso so sesikhulumile namagoso amaningi azobe khona even nomthakashani bazobe khona osomthetho amagoso nje maningi engingawabala especially nje wasemahlabathini azobe khona wonke so siyacela ukuthi bonke abantu bephumelele bezindishini chaza qhawe ukuze mhlawumbe uhlelo umuntu uzobe suka nje lapha asuka ahleli khona afika azonikeza imali asho ukuthi ngicela nangu maZulu nje azongiborisha nje isicathulo
yes uphakamisa nje isandla la ume khona umshayeli uyasukuza kuwena bese uyamtshela ukuthi no cha ngicela ukuthi uMaZulu ezongipholisha isandla ezongipholisha lokhuzana kodwa ke okunye engingakucacisa nengagcizelela indishi inemithetho yakhona yes inemithetho yakhona kangangokuthi futhi kwimithetho yakhona khona la kugcina kuphoqa khona ukuthi sigcine sixokiza yabo kangangokuthi ungayibiza intombi lapho ukuthi ayize la uzoyishela izosuka intombi ize la uyishela yabo ungayibiza intombi ukuthi ayisuke lapha ize la kuwena uzoyiqabula nakho lokho kuvumelekile kodwa umshayeli uzoqale ebuze kuqala ukuthi emqabule yini if wonke umuntu endlini evumelana nokuthi emqabule engekhothi cha kangamqabuli nemali ethile kangamqabuli yabo kodwa mangabe kushela kuba mawuzoshela kuba lula uyayibiza intombi sithatha sibeke la kushela kodwa mase ufuna ukuyiqabula nakhona usho ngemali lapho ke sesixokiza khona ukuthi no asiqale siconfirm eqala endlini ukuthi akekho nothi cha uyabo manje ngabe futhi engekho thi cha ayi baseyibamba kasimanje azokhala mana phambi kwakho nje mana phambi kwakho nje wafethu mana ngeke bashotha ngeke ngisho ukuthi bala yithu bona abantu abaningi leli akade ngoba phela uMaZulu ngiyazi fethu thubone fethu ngiyaxolisa fethu ngoba umalume wakho yabo kodwa nje fethu phela naye phela umintombi ukhombisa intombi yabo vele bethu banika mhlawumbe vele abantu vele mhlawumbe ongatholi mhlawumbe balifisa ithuko wafethu kodwa manje ukuthi akatholakala mhlawumbe naba inbox labana akaveli ba inbox kodwa wafethu ushuza vele lona thuko fethu leli abanalo fethu lokuthi beyibonakalisa phela kuMaZulu MaZulu bekubiza abantu ngo100 besho ukuthi woza MaZulu inbox phela sisebenza umuntu phela sesiyoxoxa indishi ayabana ithini into yakho ayabana asikhethi balala umuntu lakhona ayikhuluma igazi lomuntu ukuthi umuntu kanjani ayiphela nje asikho isimanga manje noba nofisayo cha impela abonakala lapha endishini okunye sesiyokhuluma phambili ngeke bafana ngiyafuna nami ngizobe ngikholwa bafana ngizoyichaphazela nje uMaZulu ngithi woza MaZulu now 10 rand awuzongisula nje umjuluko ngicela ndishini ngicelapi obuyongitshelaphi ithuba leli yini ithuba endishini zonke izinto ezinjengalezi impela zenzeke endishini mawukuthi kade kase kukhona intombi engathi kuphethe kabi kwayena nje qalisa ngayo uMaZulu ukuthi kade kase kuphethe kabi la enkundleni ungalithola ithuba ufuna ukukhuluma yilo leli uzofika nje lapha ngemali yakho uthi cha akeze la zihlangana nje phakathi nendawo uphosa amagama mhlawumbe MaZulu mhlawumbe ngoconfirm mhlawumbe ngoba phela njengoba sazi ukuthi mhlawumbe uphila nabaculi uphila nabantu abaningi intombi mhlawumbe mango highlight nje mhlawumbe nabantu bengajabulela ukuthi bezwe nje mhlawumbe ukuthi oba mhlawumbe abaculi noma mhlawumbe abanye abantu mhlawumbe abase sportini mhlawumbe abasebe confirmile mhlawumbe ngakuwena ukuthi mhlawumbe bazoza okwamanje cha sicela ukubagodla abaculi but ngoba vele ngumuntu lo uhamba eposter uzohamba kuvele nabo phela abantu uthi ngendlela uthi sibahe uthi hayi kukhona uhlelo oluthile naye so lokho esikhipha nje kancane but okwamanje sicela ukubagodla izintombi izobe zikhona hayi ulundi kuphela izintombi futhi mawaqonyanga kule ndishi cha udwami hayi awuqalaze kabusha nawe uyabona hayi nawe uyabona kodwa nje intombi izobe zikhona zibhincile zizinhle Nkosi yami abantu nje befike ngeke uyisole khawela ke ukugcina mfowethu siyacela kakhulu ukuthi abantu bebe khona bephumelele beze bezokhipha okuseyinhlizweni ngoba bengichazile ukuthi inhloso yendishi ukucimela ukumema kahle sinomemulo yes sizobe simulisa inhloso ukucimela nokumema yes sesimema sinomemulo umhla ka21 ekhaya eXolo so uMaZulu siyacela ukuthi abantu beze nasebemlweni yabo siyacela ukuthi abantu bephumelele bebe khona nasendishini futhi bebe khona endishini yikho ukuzomcimelisa ngeziphi ezithile the time insizwe isuka idlala imali isuka imcimelisa kunjalo nje qhawe MaZulu awugcina mfethu mhlambe nabantu mhlambe bengalindela ngakuphi mhlambe ukuthi mabelandela ama post nendaba zama location ngoba ngicabanga ukuthi baningi kakhulu abantu abasuka endaweni ezahlukene ama location atholakala kanjani okay bafethu so ipost ikhona but ngizoqhubeka lokho ngiyiposta nanokuthi indishi izoba seJacobs Hostel nge1 November ikhathi zoqala indishi o2 so kuzoba nama session awu khona isession yasemini bese kuyenzeka ukuthi abantu bayasebenza mhlawumbe baphuma ntambama nabo khona isession yabo leyasebusuku la sesekuda khona nanengoma
so inama session awu 2 ingoma Ukugida ingoma. yes normally indishi mhlawumbe iba wo 2 days yabo idlala mhlawumbe nangesonto but ngoba isaqala sisaqala ukuyifaka siyafisa ukuthi ingagcini ngendisha yami kuphela noma futhi nabanye abantu bengabuka ukuthi hawu indisha yamaZulu mhlawumbe sebefuna ukubesha yona cha ngoba vele mhlawumbe ngeke kuze kufane but siyafisa ukuthi naseThekwini indishi iqhubeka ibe khona nangeminyaka ezayo ingagcini mhlawumbe isegoli kuphela mhlawumbe bakhona odadewethu basolunda bakephi kodwa abala eThekwini abafisa ukudlala khona la eThekwini mhlawumbe namagoso bakhona futhi abafisa ukuthi nala eThekwini ibe khona ngokuxoxisana nabasegoli ukuthi hayi naseThekwini akubi kakhulu thina khona ingakhona so siyafisa vele ingagcini manje but iqhubeka uyaphambili so i1 November lapha neJacobs siyacela ukuthi abantu befike manake mhlawumbe ngama calls ngoba akhona futhi namagoso mhlawumbe uthola ukuthi ayafisa ukuthi eze mhlawumbe around la eThekwini mhlawumbe naseyindaweni ezahlukene bathinta yipi inamba mhlawumbe mabefuna ukuzodlala. Okay ngizosho inamba yami bese ngishiya malume eyami uzongithola ku 060 651 7453 namba uzongithola kuyo bese yabhuti inamba 076 784 2807 ila sitholakala khona ya ukugcizelela kwakushoyo umshana singeke ngakhuluma nomthashana about ukuthi lento indisho ngoba sesiyiqalile inhloso ukuthi iqhubeke njalo indisho ngoba ngisho ukuthi akuvele nombane oyodlala indisho ukuthi nje ngifuna ukudlala indisho indishi idlalwa ngaphansi kwamagoso kwanami umshana ngoba ngikwazile kumsose egoli ngamletha la yingoba nami ngigida ingoma ngigida uyabo so umthashana nje uyangazi uyabo ngaphansi kweqembu nje yazane ngeke ngakhuluma naye ukuthi no since sikhona nalento yokubhinqa isikhona kubantu isingenile kakhulu asale sesifaka yonke iphelele ziningi izinto zokubhinqa abantu abayibona ku social media bengazazi kahle so nale ndishi bahlezi beyibona ku social media yenzeke egola bayazi so sike sakhuluma lokho nomthashana ukuthi no kuzomela siyikhande indishi iqhubeke nje ibe khona cause zikhona izintombi egida ingoma zikhona izintombi esizalwa kanye nazo ezamabhinqa eziningi nazo ezizoyifisa indishi mhlawumbe ngekwazi ukuye egoli yabo so lento yendishi sisazoyikhanda iqhubeke nje siyitshale ibe khona nje ndawo zonke qhawe lami ayimfowethu ngiyakophena ama eyes ngiyakophena ama eyes mfowethu hayi mfowethu ngiyakophena ama eyes mfowethu ukusipha nje mfowethu iEP mhlawumbe nje noma ngosuku olulodwa mfowethu ngoba ayilona mfowethu hayi siyabona mfowethu ukuthi abantu sebakukhonze kakhulu and uma ungakukhipha nje iEP mfowethu noma nje isong abanye ngicabanga ukuthi mfowethu ngashaya imillion mhlawumbe ngo 2 days khululeka ke wemfowethu phela ne-CD cover isikhona kusho ukuthi angithi uyangibona ukuthi ngiyeza ngalomkhakha ayiyeza nje iEP maduzana nje ngoba sengiyiperforma kahle lapha nge-graduation party nge-21 December lapha neXolo Olundi ayibafana nje ayibafana barka mfethu barka uyangena usukhona studio mfethu khona studio lapha emva kwama mic lapha ngiyazama madoda nilese ke phela iqhawe kwathiwa hayi khipha qhawe sokweseka nenzeni njalo ke madoda njengokusho kwini ho ayisobedlala sobedlala esikhathini samanje vele akusaculwa ngesiphiwo sekuculwa ngama followers so umntakasisi hayi akashona khona sekuculwa ngefollowing sekuculwa ngefollowing mayivuma nje shona khona futhi nawe ezoso nawe ungakhipha hayi webhayizi mina hayi mfethu siyabonga kakhulu mfethu hayivala ndoda hey